Lomdlalo wezimbangi Zase Soweto nomlando oheha izindimbane zabalandeli bebhola kuleli, kanti uphinde uhlukanisa imindeni. Umlandeli wamakhosi omkhulu uthi kulomdlalo bafuna ukuthola amaphuzu nje. Umsebenzi mkhulu but into engiyazi ukuthi Chiefs makuvela nje sisho yona lesikhuluma ngayo. iPirates yayithola induku. Siqalile 1-0 sishaya eRose. But ngiyezwa bathi emahem deliberate. We beat Pirates 5 times in row back to back. But mangibhekile ngibona ngathi iPirates le esikhuluma ngayo. So ithele induku. Why I'm saying that babafana mabalapha is a championship fight kuyaliwa. Umlandeli we-Orlando Pirates uSibusiso Dube uthi bazoyidlulela kalula nje kumakhosi njengoba bethi benganqoba ngamagoli amathathu ngoba bezonyukela endaweni yesibili kulog. Thina sidlalela injongo ukuthi sifuna ukufila up position number 2 senza ama corrections wethu eCAF. So bona ukuthi bawudlalelana ngazi. Intatheli ezemidlalo uSabelo Chili uthi lomdlalo kunzima ukuqagula ukuthi ubani ozonqoba lomdlalo phezulu komphumela wamba phakathi nesonto. Alithi iqembu ongathi lizonqoba lomdlalo uze usho impela uziqathi ukuthi ke nali iqembu okuyilona ke ezogcina liwunqobile umdlalo uma ihlangene zombili zizinkunzi. Kodwa ke uzokhumbula ukuthi yomabili amaqembu kade edlala phakathi neviki. Kaizer Chiefs iwaqoqile amaphuzu agcwele kanti i-Orlando Pirates idlale ngokulingana ne-Cape Town Spurs. Kodwa ke phezulu kwaleyo mphumela leyo kuyafana ngeke usho ukuthi i-Kaizer Chiefs engonqoba lomdlalo. Kulomdlalo kuzobe kugqame abadlali abasebancane balamaqembu. Abadlali babhekeke kakhulu ilabafana abancane be-Kaizer Chiefs, uWandile Duka no-Orlando Pirates, uLebohile Mfukeng. Ibona abadlali ke engibabheke kakhulu ukuthi bazophamisa izinga leSoweto Derby emdlalweni wakhona ke kusasa. Lomdlalo kuzoba ngowamakhulu namashumi ayisikhombisa nesishiyagalolunye njengoba umdlalo oqala walezi imbangi waba ngonyaka 1970. Lapha abalandeli babelala ngisho ngaphandle kwenkundla belinde ukubamba ulayini okuthenga amathikithi alomdlalo.